Kubikwa ukuthi leli bhasi belithwele abantu abangaphezu kwama-70. Nakuba abasinde kule ngozi belimele kabi, kodwa babonga ukuphila njengoba isibalo sabashonile kule ngozi sesinyukile. Sebengamashumi 21 abantu abashonile kule ngozi. Uthi zisekhona izinhlungu kakhulu uma ngabe ezama ukuguquka, kodwa ubonga ukuthi usindile. Imeya yomasipala iMakhado ithi umshayeli webhasi ubezama ukudlula enye imoto ebiphambi kwakhe, wase etholana phezulu nemoto ethwala imali. It was reported that it was not for the first time that the driver was not doing this very well. So we need to take it up. Iphini likangqongqoshe wezokuthutha kuleli zwe lithi kusazokwenziwa ucwaningo ngale ngozi ukuze kuzoba nesiqiniseko sokuthi ngubani obesephutheni. We'll also get it from the investigators as to who exactly was wrong between, if there was anyone wrong, who was wrong between the other driver and, of course, the bus driver. What we now know is that there was a head-on collision. Usually with head-on collisions, somebody leaves his space and drives on the other lane, and that leads to head-on collision. Kubikwa ukuthi leli bhasi belingakulungele ukuba semgwaqeni, kanti futhi le nkampani yamabhasi ibingaqali ukubandakanyeka engozini efuze lena. Kulindeleke ukuthi iphini likangqongqoshe lihlangane nemindeni eshonelwe izihlobo zazo kule ngozi namuhla. NginguNozipho Xaba wezindaba ze-SABC.